Bale idida abaningi indaba yegidangoma likaKhuzani likhuluma ngomthandeni. Ngibonani kuphi nakuphi la kufinyeka khona lo mbuso njengamanje ukubingelelane-ke mathinta gcosa intombi zomqamela amahlaka abanye zoqamela ukuthi imali uthi bukwazi ngena kwethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicela upressana-ke subscribe button ushare uphinde ucomment ukhulu nakho konke-ke subscriber ayikumele kahamba gidangoma elikhulu likaKhuzani selenze iphutha futhi njengoba-ke uzokhumbula uma umlandeli oqina wale channel uzokhumbula isike sayikhuluma indaba yakhe-ke uThibela nokwenza iphutha mayelana nokuphosta noma ngokukhuluma ngembangi yaKhuzani yena-ke ebe eyigidangoma. uThibela uphoste isithombe laphana wakhuluma ngomthandeni wathi wonakala umaskandi sithi siyawuzama siyawuqoqa siwubeka endaweni yawo nasigcina nini lesikhwama ngizwa kuthiwa akayidazanga kani kwanele kwathiwa yeke uzosihlekanisa nabantu ngaleli fake yasilahla same time ngeke uphinde usibone amabhinca amanje asehlakaniphile awasenzeki izilimi isikhwama segushi sangampela ningaze nisibone kuKhuzani uMr Original not kulona wakwakhakha. Inkulumo epostwe uyena-ke uThibela waseshicilela isikhwama segcokama laphana kanye nalo-ke igcokama isikhwama segusha owasabalala kakhulu ukuthi-ke esefake njengoba-ke kungaphindanga sabonakala-ke ube seba nesiqinisekiso ukuthi impela umuntu ophosta into e-original noma umuntu ogqoka into e-original uyena-ke uKhuzani okuyimbangi kamthandeni. Uzokhumbula ngane yakwethu ukuthi sike sayikhuluma indaba kaThibela yokukhuluma noma yokuxambukela endabeni zaKhuzani nembangi yakhe ngane yakwethu ukuthi imlimaza kangakanani noma ibalimaza kangakanani. Ngaphandle kokwanda kakhulu ngane yakwethu ungakhohlwa ukungilandela inkundla zokuxhumana ngabe-ke uTwitter, uFacebook, Instagram kuzoba yibona-ke uTikTok laphana uthi @GuruvaTV noma uthi @Mathinta Cebisa. Press follow, upress like, upress ushare. Ungakhohlwa ukusubscribe la ekhaya ngane yakwethu ngikuthanda ukubhupha. Okwamanje sibambela danko.